Kodwa-ke manje phela osekusuke kwangikhuba kakhulu ngize ngibone ukuthi hhayi kusho ukuthi uwe umuntu ofika nalezi zinto lezi naley'ntambo zakho lezi. Bekade ekhona phela ngaphambilini bumazi angithi ekade ekhona. Ninobabili kumina. Yena kodwa phela manje mese ngiyakuyena hhayi ngithi ngiyayenza inkonzo ekamereni akusavumi. Kuvuma uma kungakuwena kuphela. Kudalwa yini loko wena uma ubheka? Angazi ukuthi kudalwa yini phela mina. Kodwa ayikho into engiyenzile kuwe. Selungahlukana nawe ngibuyelene naye, ngijabulile naye. Ngisathandana nawe bese sixabana njalo. Yini edala lokho? Sabelwa ngazi. Yizwe intambo lezi. Ngizosikhipha-ke. Okwami ukuthi ngikuphinde ngikukhumbuze ukuthi isesekhona i-product yezinyembezi zengane. Mekuwukuthi ubaba womntwana akamondli umntwana wakhe. Kuyenzeka-ke ukuthi uthole i-product ka-Black Life. Okwamanje-ke i-office beselivalile ngesimanga sokuthi njalo mase niyalela ukuthi niye ofisini niyaduka anitholi. So sacabanga ukuthi mhlambe kungcono ukuthi sendaweni esobala la nizokwazi khona ukuthi menifika niyofuna ama-products aka-Black Life niwathole kalula ngale kokuduka. So esakhona namanje isasewu-900 mekuwukuthi usekudeni unga-eda u-R100 ukuze sizokwazi ukuthi sikuposele uthole i-product yakho. Mawukuthi useduze ungagibela uze sihlangane la singahlangana khona ukukhulumisana kwethu because ikhona inamba elapho escreenini ethi 062 219 7748. Mekuwukuthi usayifuna le product ungayithola idliso lenyembezi zey'ngane la khona uzokwazi ukuthi umntwana ondleke ondliwa ubaba wakhe. Ngicela ukukuphamisa nalokho ukuthi mekuwuthi uyazi ukuthi lo mntwana akazalwa ilo baba. Musani ukudlisa abantu aba-wrong ukuthi bondle izingane ngendlela ewukhotheni, ngendlela ewukubamba inkunzi. Because mawondlisa omunye umuntu ningavumelele nina umenzisa lento le ku-wrong and asikuvumi lokho futhi akuyona into engiyiphathisayo kakhulukazi. But mawusazi isimo sakho siqondile enza into e-right ngesikhathi esi-right kumuntu o-right. Singaze siyisole kakhulu sithi siyakubona usuza ka-Black Life TV usuney'nkinga ezingangozulu. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba sisiwamela eceleni kwami kusho khona lokuthi ukhona lo muntu ospecial kakhulu enhlizweni yakhe asafisa futhi ukuthi baphinde bazame ukuhlanganisa empilweni zabo zothando. So asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila njalo sisi. Ngiyaphila. Uma bani? Kuba Mdlalosi. Mdlalosi, ubuya kuphi? Ubuya eNtshanga. Ukhulela khona? Yebo. Alright. Ngicela ungiqale la nihlangana khona-ke nomuntu wakho noma ngathi u-ex muntu wakho. Bekumuphi unyaka nihlangana kanjani? Kwakwenzakalani? Ekuhlanganeni kwethu sasise-Barbecue Boys. Okay. Yes, ngihambe nama-friends wami. Yabo. Ya sihlangane lapho-ke athatha ama-numbers wami yabo kanjalo. Sifondelane so sagcina sesindawonye-ke. Imuphi lo nyaka? Mhla ka-13 March. Oh, okay. Yes. So sahlala sindawonye-ke silokhane sibonana angifonele ngimfonele naye yabo nje sibonane nje kube into right. Ni right. So naqala ukuthandana-ke. Kwahamba kanjani? Ukuphethe kanjani? The time kade nisaqala uhlangana uthi ube single noma ube nawo umuntu okhona esedini lakho ube single wena noma mhlawumbe bekhona omunye umuntu okhona? Cha bekangekho naye bengenamuntu. Okay, nizohlangana nje vele ni-clean. Yebo. So uphethe kanjani-ke? Bengiphethe kahle senthi-ke sisixabanele sibanga indaba yey'ntambo lezi ebengiyifaka. Iy'ntambo enjani? Iy'ntambo zokuqina like iy'ntambo nje kanje. Oh, okay. Because ikhaya lakhe basindisiwe. Okay. Abazenza into zesintu. So akayi-understand iy'ntambo ukuthi zifakelwane. Ukuthi zifakelane. So the time kade esakushela wakabonanga yini ukuthi unazo iy'ntambo noma bengakazifaki? Wobo uyifake senithandana? Yebo. Manje mawuhlala phansi kumchazela ukuthi akuyona into embi le, into ebhekene nami akakuzwa. Aka-understand uthi since ngizifakile intambo ubhedelwa izinto. Okay. Nomsebenzi somphelele even noma ebheja akasawini. Yabo nje ziningi izinto. And wena bekuphatha kanjani leyo nto leyo? Bengiphatha kabuhlungu.
Wena esedini Uzomubona lakho njengomuntu othakathayo, omthakathayo. so esedini lakho wena ziyakusiza azinankinga. Azinankinga, ziyangisiza mina. Yo. So nithe senixabanayo senihlukana shuthi uyena umuntu owakhetha ukuqeda i-relationship yenu. Yebo. Wakutshela nje emehlweni noma mhlawumbe wasendela i-text. Wangitshela wathi angeke ngisaqhubeka naye ngoba ngiyamthakatha ngalezi zintambo engiyifakile. Ha. So mawubhekile uzovuma nje ukuthi nibuyelane cause nakho usayifakile. Angiboni okusho ukuthi kumele ngize ngizikhiphe. Okay. So angazi mina umuntu kanjani yena ngiya-understand ukuthi yes uyichazile ngenkolo yakhe but ena-ke i-personality yakhe umuntu onjani? Umuntu oright. Ya, umuntu oright, umuntu ongathanda ukukhuluma nje. Ukhona umuntu okwazi ukuxhumana naye kubo? Sisi wakhe, bhuti wakhe? Uma wakhe. Uma wakhe? Yebo. Wamtshela ukuthi nahlukaniswa yini? Ngamtshela wathi uzokhuluma naye. So ekhulumeni kwakhe naye wayesebuya backing mina. Wathi sengikwazi ukuthi ngifonele uma wakhe ngimtshele ukuthi sixabene sibangane ngoba vele lento into engiyenzayo kuyena. Mawubhekile ngale nje kwentambo eqondene nawe. Yena indlela bekuphethe ngayo ubekhombisa ukukuthanda noma kuthiwa isimo sikanjani noma bekuyi-relationship nje? Ya, ubekhombisa ukungithanda, ungijikele ngoba sengifake intambo. Wajika nje, zashintsha nje futhi izinto nasendlini. Let's hope uzokwazi ukuthi akuzwe uma uchaza ukuthi ubekuthanda. So ithi ungivumele ngimlande ke. Okay. Usilandelani? Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi sizokwazi ukuthi siluwine futhi lolu thando. So ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sawona kunjani? Yebo kunjani. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngiyaphila nawe ubhuti waba sibongo. Angubani. Ngubani? Umbomvu. Cela ubone ucicane wakho. Abaphelele. Kanjani manje? Angisho ukuthi umbomvu sonke. Oh, angina nonke yani? Hayi. Akuthini. Abanjani laba abangumayo? Anginalo ulwazi nalapho. Hayibo. Ngiyaqala ngicela ukubona umuntu wangubani engawunquma ngicicane. Ngiyajabula kodwa ukuthi uhloniphe ufike njengokucela kwethu. Ngiyabonga. Usisi engihleli nawe yamazi? Yebo, ngiyamazi. Mazela kuphi? Abekade nje sinobudlelwane ngaphambilini naye. Okay, aphambanga kahle. Abona bebu right. Busaqala. Akuphelanga kahle. Okay. Mhlambe yini le esingena phakathi kwenu esimqhatha yenza ukuthi nazi nagcina ngokuhlukana lokwenza njani? Into esiqhathayo intamba asuka wayozifaka yena. Wayesethi ezokuthi aqine. Manje mina angi-understand ukuthi umuntu uqina kanjani ngezintambo likhona iBhayibheli nomkhuleko. Okay, ngiyezwa. So bekuyiyona kuphela nje into eyenza ukuthi niye ngendlela zenza ukuhlukana? Hayi akusiko nje lokho kuphela. Oh, khona nokunye? Yebo. Bekwenzakalani? Emva kokuba azifake le ntambo lezi zakhe asezifakile manje. Azipembele izinto. Azipembele. Kwelami nje side kuningi ukubhembele. Kwenzekeni? Bekade ngisebenza lapha eSiphingo ePalm Footwear. Okay. Emva ubafake intambo yena ngaxoshela into engayiboni kakhulu. Angayiboni nje kahle. Ngoba phela nobufakazi bento engayixoshela babungekho. Ngaphinda futhi bengumuntu nje ukade eyibhejela ngesikhathi sakhe esifree. Yes. Ngiwena nje ngempela. Ayi manje akusavumi ngone. Angisawini ngisho 100 rand yeye. Okay, uphelele umsebenzi, awusanayo into ehlokuyina uma ubheja, ukhona okunye obekwenzeke emva kokuba yena afake intambo? Hayi akukho kunye. Iloko nje. Mhlambe uke yabo singabantu asisijwayele ukuphila impilo ecishe efana. So akekho umunye umuntu oke wahlangana naye mhlambe ofakile intambo mhlambe wathola ukumbuza ukuthi ezani akakuchazeli ngeke kuthiwa uyena uyama mhlambe uzomhlohla ndlela thizeni bakhulume bebodwa. Uke wazama nje ukwenza i-research nje ngendlela yakhe eceleni? Hayi angaze nje ngizame na researcha ngazo. Because inkolo yasekhaya iyaphikisana nazo. Oh, okay. Kodwa wena uyamthanda? Yena ngalo kweyintambo nje uyamthanda? Yebo ngiyamthanda. Okay. So njengoba ula
ubhalile kwi-show ngesimanga sokuthi usafisa ukukhulumisana nawe ubuso nobuso. So ngiyacela nje umnikeze isikhathi umlaleli ukuthi uthini yena. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Sabela benginesifiso sokuthi silungise izinto. Indlela esahlukana ngayo ngiyithandanga because ngangichazile ukuthi intamo ngisifakeleni. So the way usebenza ngakhona wena u-acta like engathi manje lento ngiyenza ngamabomu noma ngiyathanda ukuthi ngiyenze isimo esingiphoqayo. Lokho kwesimo ngaku-understand. Kodwa-ke manje phela osekusuke kwangikhuba kakhulu ngize ngibone ukuthi hhayi kusho ukuthi uwe umuntu ofika nalezi zinto lezi naley'ntambo zakho lezi. Bekade ekhona phela ngaphambilini bumazi angithi ekade ekhona. Ninobabili kumina. Yena kodwa phela manje mese ngiyakuyena hhayi ngithi ngiyayenza inkonzo ekamereni akusavuma. Kuvuma mengingakuwena kuphela. Kudalwa yini lokho wena mawubheka? Angazi ukuthi kudalwa yini phela mina. Kodwa ayikho into engiyenzile kuwe. Selungahlukana nawe ngibuyelene naye, ngijabulile naye. Ngisathandana nawe bese sixabana njalo. Yini edala lokho? Sabela ngazi. Yizwe intambo lezi. Ngizosikhipha-ke. Hhayi phela mengabe ukuthi kuyenzeka uyazikhipha. Ngeke yini isakuhlupha lento awuthi iyakuhlupha. Angazi ngithi mhlawumbe phela ilokho kuzokwenza ube right wena mase ngisikhiphile intambo. Wena ngeke ube right nje. Mese wena mese uzikhiphile wena. Ngeke wena usaba right angithi. Futhi ngizothandaza. Ngifuna iBhayibheli. Usuzohamba ngenkolo yami manje ngana usekuthanda wena. Usasho mina uvu zange uvumelane nakho. Ngiyaxolisa. Hayi. Uthe usamthanda nje. Uthe usamthanda kumina. Hawu. Besingahleli ubekhona lana. La ukumthanda yena ngisamthanda impela. So maye ngabe ethi kuwena usezozikhipha ke intambo ucabangani? Hayi bekusangalunga Kodwa mengeke ukuthi ngiyasayiphindisela. Oh so wena uzovuma ukubuyelana naye uma ngabe kuthiwa uyazikhipha unomphela intamba akasayibuyiseli. Mezikhipha unomphelo singabuyelana. Kuyikona ukuthi phela sengize ngaphinde ngabuyelana naye lo munye futhi. Yeah, but uke wakuveza la ungamhleli ukuthi wayengenankinga nokuthi ukhona. Kuyikona ukuthi nina nanixabane esayidini leni. Namanje futhi mengenankinga futhi sesingaphinde sibuyelane futhi. Phinde kulunge. Ukhiya intambo nje ezinkinga. Ngicabangani? Ngizosikhipha intambo. Usho. So into bekusiza maqondana nezintambo mase uyikhiphile what if iyabuya khipha futhi? Ngizokhuleka ngifunda iBhayibheli every day. Ngiyakuzwa. So uthini ke mayithi uyayikhipha uyalibeka ngembaba ukuthi nizoyabuyelana or mhlawumbe uthi ufuna ucabanga? Hayi siyabuyelana nje. Oh shuthi siyalibina lethanda. Ngokusobala. Oh okay. Congrats. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho usihloniphe ufike ngiyabonga. Thank you so much. Let's hope ke nizobona ukuthi nihlanganisa kanjani about ke relationship yenu niphumelele. Mbukela bekhaya nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani and sila sikhona njengamanje. So ngiyacela futhi ubakhululekise ngoba uthi ubathile isiphuzo ngoba uthi nje bahlale baxoxe kahle. Mbukela bekhaya bafethu nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani and kungizwisa ubuhlungu ngoba yazi ama parents wami ayikhuluma lento le ngangisasewumntwana ngisakhula ngithi mangizwa into ezinye izihlekise ezinye zingithuse kodwa manje sengikhulile ngiyabona into ababeyisho babeqinisile ngayo ubaba wayejwayele ukuthi mhlambe kungcono ukuthi mesikholelwa kuleyo nkolo sishada nesodwa kuleyo nkolo leyo singaxubani kungazi umuntu okholelwa mhlawumbe oyimuslim athandane nomuntu oyiChristian noma mhlambe ke singathi okholwa kwenye inkolo because akuhlangani uyakuveza ngala ubhuti wabantu ukuthi yena lokho kweintambo is not make sure akayizwa because yena ukhuliswe ngensindiso kubo
usisi lo ukholelwa kwezinto zesiZulu because nakho phela ufakile intambo and yena ziyamsebenzela ngokwakhe kodwa ngesimanga sokuthi uyamthanda ubhuti and uyafuna ukubuyelana naye uncamela ngisho ukukhipha lento abethena eyamsiza and abe ubona umehluko mekukuthi uyenzile. Bafethu niyibona nani lento ukuthi ayihlangani kodwa-ke ngenxa yothando size siyithole sesiyeka nezinto ebesingahlosile ukuthi siyeke sijoyine siyifice ngendlela esingakhuliswanga ngaso kodwa-ke okwami ukuthi ngikuphinde ngikukhumbuze ukuthi isesekhona i-product yeyinyembezi zengane mekuwukuthi uba womntwana akamondli umntwana wakhe kuyenzeka-ke ukuthi uthole i-product ka-Black Life. Okwamanje-ke i-office beselivalile ngesimanga sokuthi njalo maseniyalele ukuthi niye e-ofisini niyaduka anitholi so sacabanga ukuthi mhlambe kungcono ukuthi sendaweni esobala la nizokwazi khona ukuthi menifika niyofuna ama-products aka-Black Life niwathole kalula ngale kokuduka so esakhona namanje isase-900 mekuwukuthi usekudeni unga-eda u-R100 ukuze sizokwazi ukuthi sikuposele uyithole i-product yakho mawukuthi useduze ungagibela uze sihlangane la singahlangana khona ukukhulumisana kwethu because ikhona inamba elapho escreenini ethi 062 219 7748 mekuwukuthi usayifuna le product ungayithola idliso lenyembe zeyingane la khona uzokwazi ukuthi umntwana ondliwa ubaba wakhe. Ngicela ukuphamisa nalokho ukuthi mekuwuthi uyazi ukuthi lo mntwana akazalwa ilo baba musani ukudlisa abantu aba-wrong ukuthi bondle izingane ngendlela ewukhotheni ngendlela ewukubamba inkunzi because mawondlisa omunye umuntu ningavumelele nina umenzisa lento le ku-wrong and asikuvumi lokho futhi akuyona into engiyiphathisayo kakhulukazi but mawusazi isimo sakho siqondile enza into e-right ngesikhathi esi-right kumuntu o-right singaze siyisole kakhulu sithi siyakubona usuza ka-Black Life TV usuza ney'nkinga ezingangozulu ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye.